Wo bashana kushubile wo bashana usathula ukushawa kwama-heist ko KZN wo bashana ngoba kulezi zomkhwanazi wo bashana alifakwa libuya nawo umshana asipetulwa inhlobo umsha womshana sigijima pheko umuqobovu phela lezi womshana kusaphazeka ama-popcorn womshana kulahleka i-network kushube endodeni ubasha kodwa wobashana abawashaya ama-heist bakwilist wobashana basathungathwa namanje kubi ubasha abakasidlodlo wobashana behlome beyingovolo befuna imgulukudu wobashana eyingozi ephusha bomameda and robbery wobasha bashana bandakanyeka emacaleni abucayi kubulawa amaphoyisa kushubile ubashana umkhondo wobashana uye wabathatha wabalahlela ko waterfall wobashana esilungwini wobasha qoqoqo vulani umadoda yithi abakasidlohla hayi umadoda msana ukuzodlala ngathi noma sesilungwini niyasilandela asikho man umshana bathe besalahlile abakasidlodlo benganakile zalunguzisa amapayipi lezi wobashana washo ukuthi inyanga yabo wobashana yangaphe lakhuzaneni yathi hey nina ningabathethelele abakasidlodlo ngeke banenze lutho anobanquma sholonto womshana bethi bawanquma amaphoyisa sathatha ikhava zakasidlodlo sashona phansi wobashana ayi umshana kwasho ukuthi ababuzanga elangeni womshana ezakasidlodla izwile emalangeni zibhodla umlilo womshana zakhavana zagcwala kuyona emgulukudu wobashana cela ngebhuzu womshana ezakasidlodlo kwakuchitheka igigi kwahayiza abafazi bababelungu wobashana ko waterfall omesisi bahayiza ibhadi bathi hey asikaze sikubone nje womshana kwaphenduka kwayimove wobashana kaClint Eastwood ilokho ezamlenjalo wobashana inhlali balanda wobashana sholonto wobashana shingqibhobho shindolontshi abakasidlodlo wobashana baphula amakhanda abasolwa abawu2 kwashuba wobasha akukho kubamsana izweni wobashana isazosholonto wobashana basopa lo ciao klaram thuqas kubo wobashana kushubile.